izindaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma yokumkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Bukela inazi ezinohlonze mini nje. Ulindele ukuba vele enkantolo maduze umfundisi odabuka kwelaseNigeria uTimothy Omotoso ngemva kokuboshwa kwakhe ngempela sonto ngamacala amayelana nokwephula umthetho olawula bokufika kuleli. Or the application we received for only one flight. So there isn't any other application that we are considering at the moment. This is the only one. Ulindele ukuba litheleke namhlanje Washington DC emelika iqhuqebana lokuqala lamabhunda ngama-40 neshagalolunye adabuka kuleli anikezwe ilungelo lokufudukela kuleli yazwe. Igama lakhe alikho phansi. Ngase ngiyayitshela nje ukuthi njoba lingekho phansi nje okusho ukuthi usedlulile. Kushona abantu abayishumi ezingozini zomgwaqo ezinyantisa igazi ezenzeka emgwaqweni N2 eduze kwaseMpangeni esifundazweni eKwaZulu-Natal. Boys, letletse phulela gona fa motho ka khwela mathegone ngwaga wa 1984 mo go tsone sejana se a se tla dirwa ke mang gompe. I-Orlando Pirates simemezele ukuthi umqeqeshi wayo Jose Rivera uzobe elohola kokugcina leli qembu emidlalweni walo neGolden Arrows kusasa kusihlwa ngemva kokuthi lo mqeqeshi odabuka eSpain ecele ukushesha akhululwe njengoba inkontileka yakhe ibizophela ngoNhlangulana. Ukuthola kube kuwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku-SABC1 Mzansi for kanjalo ke nakwe-SABC lehaye. Igama lami nginguDaud Phungula. Amaqembu ezombusazwe izinhlangano zezenkolo ezizenze ngaphansi komkhandlu idolobha iBuffalo City e-Eastern Cape zihlangane ngaphandle kwenkantolo yesifunda saseMonti zizofunda izihlaka zezobulungiswa ukuba ziphothule ngokuphuthuma icala elibhekene nomfundisi waseNigeria uTimothy Omotoso. Ukuboshwa kukaOmotoso kulandela ukuchithwa kwesicelo sakhe abesifakile sokuba ke kuchithwe isinqumo sikaNgqongqoshe wezasekhaya wamemezela ukuba akasavumelekile ukungena kuleli. uOmotoso uboshwe esanda kuphuma emkhulekweni kwelinye lamabandla kanti usaloko egcinwe estation samaphoyisa eMdantsane kusukela aboshwa ngomgqibelo ekseni. Ngenyanga edlule inkantolo ephakeme seGqeberha yamkhipha phambili ukubona wonke amacala oMotoso abethweswe wona kanye ke nabesifazana ababili ayesola nabo Lusanda Sulani noZogiswa Sitho. We have a responsibility, especially as the pastors, because this is a movement. It's starting here in East London. It's going to be all over the country. Ours is simple. We want to protect the good name of our country. That's the first thing. Secondly, ours is about protecting vulnerable women and girls, of our country. Thirdly, it's about protecting the cloth, protecting, the word reverend or the word pastor. We have a problem. We have a problem right there because the word of God is clear. It says that we must be above reproach. That word alone is, says a lot. Singenelo osukwini lwe-16 namhlanje isigcawu esihlalele udaba phakathi kukaMengameli wamajaji e-Eastern Cape uMahluleli uSelby Mbenenge kanye nongumabhaleni wamajaji esifundazweni uAndiswa Mengo. OkaMengo wafaka isibangalo phambi kwesigcawu esiqaphe ukuziphatha kwabehluleli ngeinsolo zokuhlukumezeka okuhlobene nezocansi ayekhala ngokuthi kuqhutshwa yijaji uMbenenge. Ufakazi omusha olethwe phambi kwalesi sigcawu namhlanje uNeil Naidu oqashwe njengobhekela ukusebenza kwamakhamera afakwe ezinkantolo ezifundazweni zonke. Utshele isigcawu ukuthi kunesiwombe lapho ijaji uMbenenge elake lacela khona ukubukisa umfanekiso owawuqoshwe ngamakhamera afakwe enkantolo yaseMthatha. Lo mfanekiso oqoshiwe owawufunwa uMbenenge uhlobene nodaba okuyilona oluseyithebeni zesigcawu. In this matter that we are here for the tribunal between the complainant Ms. Mengo and the Judge President Mbenenge, what do you know about video footage in particular in this instance? What I was informed by the then security manager, Mr. Norman Mabuza, I was called by him around the time
between November and December. It's not very, I can't pinpoint exactly when. And he indicated, or he wanted to know, is it correct that a judge views footage without the due process being followed, which is requesting that footage be viewed? And I said to him, no, that is not correct. And he indicated that a judge has requested footage to be viewed through the control room operator, which is a contracted control room operator. And what I said to him is that, look, if a judge saw fit to view footage, then there might be something that will come in future. So let us copy that footage and keep it on the hard drive. And if anything comes off it, we have footage. Imfanekiso eyaqoshwa nge-CCTV enkantolo kuyiyona eyayifunwa ijaji uMbenenge yenekwe obala njengoba idlalwe phambi kwesigcawu eqhubekeni kwaso namhlanje. Kulindile ukuba litheleke namhlanje eWashington DC eMelika iqembu lokuqala lamabhunu anikezwe ilungelo lokufudukela kuleli yazwe kanti ke basuke esikhumulweni sezindizi OR Tambo izolo kube ukubakelela iqembu lihlanganisa amabhunu angama-40 neshagalolunye okuhlanganisa ke imindeni abantu abadala kanye nabashadikazi abasebasha. Kulindele ukuba ke kube nesithangami sabezindaba esizokwenziwa iziphathimandla eziphezulu zomnyango wezangaphandle kanye nezokuvikela eMelika ngenhloso yokwamukela iqembu lokuqala lamabhunu asuka lapha eNingizimu Afrika. Lokufuduka kuza njengoba lona ke kwaba ke ngumyalelo kaMengameli wakhona eMelika uDonald Trump akawukhipha mhlazi isikhombisa kuNtolanje wathi uzonikeza amabhunu aseNingizimu Afrika indawo yokukhosela ngelithi ke ayahlukunyezwa kulelizwe. That the flight came from Texas to OR Tambo, well, through Dakar and then to OR Tambo. And then from OR Tambo, it's going to go back through Dakar. It's expected to arrive in Dakar at 2 a.m. South African time, and then refuel there, and then leave for Washington Dulles Airport, which is in Washington, D.C. It's expected to arrive there at 12 o'clock South African time. So thereafter, then the flight proceeds to Texas again. So basically, that's the route that is going to be taken by this particular flight. I must say that this is the only flight or the application we received for only one flight. So there isn't any other application that we are considering at the moment. This is the only one. But we cannot rule out more applications that would come. So we just take the applications as they come. As you know, this is the responsibility of the council to process such applications. Siyaqhubeka namhlanje isigcawu esiphenya ngokushona kukalowo wabe engumengameli we-ANC inkosi Albert Luthuli enkantolo ephakeme yaseMgungundlovu. Kuzwa kabanzi ngalolu daba sixhumana ke nentatheli ye-SABC uAyanda wakamhlongo. Ayanda, ake sikwamukele ezindabeni zasemini sicela nje usichazele ngokwenzekayo kulesi sigcawu namhlanje. Dawude ngibingelele kuwe ngibingelele nakubalaleli emakhaya cha ngakusho namhlanje yizeke uqala kwalolu phenyo njengoba usushilo lalelwa la enkantolo ephakeme yaseMgungundlovu luqale emva kwesikhathi sivamisa usiqale ngo10 kodwa ke kubeke nobuhiqihiqi obuthe aqale emva kwesikhathi kodwa ke ufakazi we-15 namhlanje othula ubufakazi la uyiboiler maker uNomzane uGert van Tonder uzothula ke ubufakazi mayelana nezitimela lezi zamalahle ngesonto elidlule mangabekela nje abalaleli nababukeli ukuthi ke ngesonto elidlule kwaba khona ofakazi engicabana bebebaleka kakhulu kuyo lesithanga noma lolu phendo liqhubekayo bebekhuluma ke ngaso isitimela lesi noma isitimela kangisho esicishe sifane naleso esasi banakanye engozini eyagcina ke isidlula impilo yenkosi uAlbert Luthuli boiler maker ke leyo testify noma ozothula ubufakazi namhlanje uzokhuluma ke ngokusebenza njengoba ethi ke setshela inkantolo ukuthi uneminyaka engaphezulu ka44 experience esebenza nazo itimela ke lezi zamalahle sithi ke steam locomotive okubalekile ke lokhu ngokwe NPA ukuchazela inkantolo ngazo lezi
izitimela ukusebenza kwazo izitimela ngoba ke ubufakazini masikhumbula ubufakazi nobathulwa ofakazi kwi-inquest yokuqala ka-1967 bathi inkosi Luthuli yadlula emhlabeni emva ukuthi ke ishayiswe isitimela seguzu or steam train laba kofakazi esebethe ba testifya kule inquest sebeshilo ukuthi ke cha bona bayaphikisana nobufakazi obabuthulwe eqaleni kuphenyo lokuqala luka-1967 mayelana nokwakushiwo ufakazi bangalesi sikhathi mayelana kokusebenza kwazo lezi itimela ufakazi wesithathu ke lo balekile naye ozokhuluma njengoba sengishilo ngokusebenza kwazo lezi itimela. Alright, sibonga kakhulu yona ke intatheli yeziko lezindaba ze-SABC wa-Ayanda kwakamhlongo esibikela bukhoma esemgungundlovu. Njengamanje ke sithathe iqo ezitolo kanti uma sibuya sizokuphathela uWT. We are excited as South Africa and very privileged to be heading the G20 for the very first time on the African continent. We've raised our own concern. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa uhambele kwelase Cote d'Ivoire nalapho ke ebambe umhlangano nezikhulu zezinkampani ezinkulu eAfrika. Ukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibika ukuthi ulindele ukuba vele enkantolo Maduze umfundisi odabuka kwelase Nigeria uTimothy Omotoso ngemva kokuboshwa kwakhe ngempela sonto ngamacala amayelana nokwephula umthetho olawula abokufika kuleli. Ukela sikhumbuza ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzozicinga ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola ngomjalo baso. Kushona abantu abayishumi ezingozini zomgwaqo ezinyantisa igazi esenzeke emgwaqweni we-N2 eduze kwaseMpangeni esifundazweni iKwaZulu Natal. Kwenzeke ingozi enyantisa igazi izolo phakathi kweloli elincane kanye neloli elidonsa izimoto. Kubikwa ukuthi iloli elikhulu lishayise elincane ngemuva. Iloli elincane belithwele abantu abangama-24 besuka eMtubatuba belibangise enkonzweni esikhawini. Amalungu omndeni athi asashaqekile namanje ngalesigameko. Kuthe sekuzoshaya u12 ungafonelwa undodakazi wakhe udadewethu lo osedlulile. Ngase ngiphuthuma la mina. Mangiphuthuma la ngathola ukuthi igama lakhe alikho phansi. Ngase ngiyayitshela nje ukuthi njoba lingekho phansi nje okusho ukuthi usedlulile. Obehlele eduze komshayeli weloli uchaze kabanzi ngokwenzekile. Hey, into engiyibone lapha namangiyazi. Ngiyayesaba futhi. Udrive bedrive ngihleli naye phambili mina. Siwabona ama lights la ebukweni sayibo. Le monto esilandela ngaka. Emethi nje ubuye eceleni. Aqedanga ukubuyela eceleni. Yabe sishaya truck. Sayitshela kuqhuma isondo mhlawumbe. Bathi hayi, awubuye eceleni sanini. Emebuye eceleni sibuka ngemuva. Ikhinopa yikho abazalwana bekho. Hayi uvula isicapha ke manje ke ngehle mina kuqala. Okhulumele zemgwaqo kwaZulu Natal uthi abashayeli bobabili bahlonywe ngemibuzo. Udriver ke we tow truck yena uthe akayibonanga ka imoto yiko nje ingene ngemuva. Esesiyayisolela ke thina ngokuchule bethu ukuthi kungenzeka ukuthi ulalile ngoba kwezinye isikhathi uyayi uthi noma usuzela uyibone imoto uyibone isila ngaphambi kwakho usungena ngemuva. So siyasola ukuthi kwenze njalo nakuyena ukuthi uzelile lo bhuti wase selala kancane ngathi uzobe sengena emotweni. Kulindeleke ukuba namhlanje amalungu emindeni aqale ukuhlonza izidumbu zabathandiweyo babo emakhazini ase-Richards Bay. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa wahambele kwelase Cote d'Ivoire nalapho ebambe umhlangano nezikhulu zezinkampani ezinkulu eAfrika. The G20 process consists of 130 meetings the whole year, and we participate with a number of countries, and the US also participates, and leading to that summit where we will, as South Africa, hand over to the United States. One would hope that
it will all happen seamlessly and in an ordinary and well-managed manner. So we will see how this whole process will end up. But we are excited as South Africa and very privileged to be heading the G20 for the very first time on the African continent, and we're particularly pleased that our own continent as a whole, through the AU, is now a member and will be participating fully. As we get the world to discuss our priorities and our theme, which is solidarity, equality as well, and as we do all that, we expect that our key priorities will become top of mind in the discussions that are currently taking place leading up to the Leaders Summit in November. Umholi we-EFF uJulius Malema uchaze isenzo sokunqatshelwa kwakhe izincwadi zemvumo yokuhambela ingqungquthela eLondon eBritain njengesenzo sobugwala. uMalema bekhuluma ku-Ward 24 eFreedom Park eSoweto njengoba kuzobanjwa ukhetho lokuchibiyela ngoLwesithathu. Umholi we-EFF uJulius Malema usephinde wakhwela wadilika ezikhulwini zaseBrithani wazibiza ngamagwala ngemuva kokuchithwa kwesicelo sakhe sokuthola izincwadi ezimvumela ukuba ahambele ingqungquthela eLondon. They are cowards because when you disagree with someone, you don't have to ban them. Apartheid banned our leaders. Apartheid banned Elias Motsoaledi. Apartheid sent Elias Motsoaledi to prison for a very long time because they did not agree with his ideas. uMalema wengeze ngokuthi akanamahloni ngokunqatshelwa kwakhe imvume yokungena eBrithani. Whether they declare me an international criminal or not, whether they deny me visa or not, Soweto will never deny me visa. Soweto will always welcome me. I'm proud to be in Soweto today. I don't feel ashamed that I was banned by London. uMalema ubeseqinisekisa izakhamuzi zakule ndawo ezikhale ngokungahlinzekwa ngesidingo nqango ukuthi leli qembu likhona ukunakekela isizwe esimnyama. We vote for them, but they don't deliver anything to us. That's why the EFF was formed, so that the ANC can die and the EFF can emerge. I see the world through the eyes of a child. The world's wonders mesmerize me, discovering joy in the people where the sun still shines. Itlang Mabonen, Mzansi Africa, rediscovering the sense of wonder. I see all colors, even those beyond the rainbow. I can see clearly now, the light shines so bright. Uma sibheka kwezemidlalo Orlando Pirates siqinisekise ukuthi umqeqeshi wayo uJose Rivero uzobe eqeqesha iqembu lokugcina kusasa njengoba leli qembu laseSoweto lizobe lidlala neGolden Arrows nje kanti ke leli qembu linqume ukusheshela imkhulule uRivero kunkontileka yakhe njengoba beyizophela ekupheleni kukaNhlangulana nonyaka nje. Boys le tletse phulela gona fa motho ka khwela mathigone le tle apere yone mebala e bane ba itsege ka yone mo malobenga mebala ye menso Sunduza. Ngokwesitatimende esikhishwe ngusihlalo weqembu Ivan Khoza uRivero wakhuluma neqembu emasodeni ambalwa edlula ecela ukuba lisheshele imkhulule enkontilekeni yakhe njengoba esesayine inkontileka nelinye iqembu nje kanti umsizi kamqeqeshi uMandla Ncikazi yena ke osezobheka ke lemidlalo esele kule season amabhakabhaka asasalelwe ke imidlalo emhlanje kule season nokuyinto eyenziwe ukuthi ke abesegxile kakhulu emqhudelaneni weCAF Champions League kusenjalo ke uRivero
wanqobe imqhudelwano emhlanu kuPirates njengoba afika ngesizini ka-2022-2023 kanti wanqoba umqhudelwano we-MTN 8 amahlandla amathathu waphinde ke wanqoba ke iNedbank Cup amahlandla amabili kulandelana. Kanti mesihlabela phambili iKaizer Chiefs ibonga iyanconcoza kubalandeli bayo njengoba beyeseka noma izinto zingelula lokuza emva kokuba ke inqobe umqhudelwano weNedbank Cup ngemva kweminyaka eyishumi leli qembu lagcina ukuphakamisa indebe. When we took this direction, the main goal was definitely to be able to get back to continental football. Yeah. You know, that was a major focus at our strat session. We sat down, said, what do we want to achieve in the next 5 years? Abafana basePhefeni sebezogijima emqhudelwaneni weCAF Confederation Cup njengoba benqobe iNedbank Cup nje nokuyinto osekunesikhathi beyilwela. Jessica Mtaung ongumqondisi wezokumaketha nokukhangisa kuKaizer Chiefs uthi babonga kakhulu abalandeli beqembu abangaguqukanga ngisho izinto ibheda. It had some difficulty towards this latter part, but certainly it has been easy because our fans are so loyal. And I think because we've had such a history of winning, the consistency that we've had actually gave us a bit of a buffer. But certainly our fans are loyal. They are amazing. And I must say, this is also for our fans. It's been incredible to see Chiefs supporters filling stadiums this whole season. It's been amazing to see them coming to all the games. Kaizer Mtaung Junior owake waligijimela leli qembu nosengumqondisi walo manje uthi ngenkathi sekusele imzuzu emhlanu kuphele umdlalo base bemincela ukuthi ezimnyama ngenkani zingabaphuci iqathe emlonyeni. You know, I think those last 5 minutes felt like almost that 9 years, you know, of understanding what it meant not just to ourselves but to Amakosi faithful and the fans. Kusenjalo abafana bokuthula noxolo basendaweni yesishiyagalolunye njengamanje kulokho emqhudelwaneni weBetway Premiership. Bokela umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu. Bokeleza goqe izindaba zehora lokuqala uzakwethu bayeza nezindaba ngolimi lesindebele magamanxa ihora lesihlanu. Thina ke sizobuya ke nezinye izindaba uma libumbana ihora lesikhombisa kusihla. Bukeli usale kahle.